Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 89. Inkosi busukuphama kweba. Shalana te
Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi thina kithi kusezulwini. Thina kithi kusezulwini. Incwadi kaDeuteronomy 14 verse 1 to 2. Ningabantwana bakaJehova uNkulunkulu wenu. Anikuzisika, anikugunda amakhanda enu ngenxa yabafileyo. Ngokuba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova umkhethile ukuba nibe yisizwe esiyifa lakhe phakathi kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Amen. Enkonzweni edlule sakusho ukuthi uma ulikholwa elikhonza uJehova awukwazi ukubuye ulinganise uJehova nabanye uNkulunkulu, ngoba uJehova kusho yena encwadini kaIsaiah 43 verse 10 to 11 ukuthi akakho
uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwakhe, futhi akekho oyokwenziwa ngemva kwakhe, nguyena umsindisi. Lama vesi ayisivuno senkolo ebandleni elikhonza uJehova yena yedwa. Yikho ehlabelelweni 195 umprofeti Isaiah Shembe, ukuthula kube kuye, ehlabelela ethi, thina siyamthanda lo onokusindisa, ihlangu sethu nguJehova onokusindisa. Sophelela kuJehova onokusindisa. Wena uyamdinga lo onokusindisa, kuphela uJehova onokusindisa. Alikho elinye igama esingasinda ngalo, kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Asinazihlangu esingavika ngazo, asinazikhali esingalwa ngazo, kuphela igama likaJehova esingavika sibuye silwe ngalo. Amen. Amen. AmaNazaretha kaNkulunkulu akanaye omnye uNkulunkulu noma into angayikhonza ayidumise ngaphandle kwegama likaJehova. Amen. Lokho sakufundiswa ngubaba mkhulu umprofeti Isaiah Shembe. Kwabuye kwavuselelwa ingilosi eyafika yazohlala phakathi kwethu, unkosazana uHlaleleni. Asemaningi-ke amakholwa angamahlubuka asezama ukuqhamuka namavesi aphikisa lemfundiso kaJehova, ekubeke ngokusobala ekubeke ngokusobala literally ukuthi uNkulunkulu wethu nongumdali wezulu nomhlaba munye, nguJehova uphela. Amen. Okumele sikwazi ngabantwana bakaNkulunkulu ukuthi uJehova ubaba wethu akakhulumi abuye aziphikise. Akusho lutho ukuthi ungazama kangakanani ukufaka amazwi emlonyeni wakhe. Kwasho yena ukuthi nguye kuphela uNkulunkulu ongugama lakhe nguJehova. Amanye amaKristu ayaye athi uYeshua unguNkulunkulu, bephikise lokhu yena okushilo kuJohn 14 verse 49 uma ethi, ngokuba angikhulumanga ngokwami, kodwa ubaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuthi ngithini futhi ngikhulumeni. uYeshua uzisholo yena ukuthi yena uyisithunywa sikaNkulunkulu. Amen. Kwamanye amaNazaretha-ke kubi kakhulu, ngoba abasho nakumprofethi ukuthi unguNkulunkulu, nakho okuliphutha. Kodwa sebevele bazakhela onkulunkulu babo babakhonza. Uma usuzwa umuntu esephikisa lenkulumo kaJehova eqondile ethi uNkulunkulu munye, eseqhamuka nokunye ukukhuluma, ubovele usuke eduze kwalowo muntu, ngoba usuke eseqhutshwa ngumoya kaSathane. Omunye umthetho kufanele ukuthi uma ungumntwana kaNkulunkulu uhlale ukubusa ngothi mesabe uJehova, ngokugcina umthetho yakhe owasilobela yona ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwethu uJehova akwamukele ezulwini. Umthetho kaNkulunkulu ubhalwe phansi njengomthetho kahulumeni. Njengoba silapha nje umuntu nomuntu
uyazi noma ukhona yini umthetho kahulumeni oweqile ukuthi uma kuqhamuka amaphoyisa ushawe luvalo lokuthi ungase uboshwe? Kanjalo nasemthethweni kaNkuluNkulu umuntu nomuntu uyawazi umthetho kaNkuluNkulu oweqayo, nowaziyo ukuthi ekufeni kwakhe engase elahlwe ngawo ezulwini. Mina njengamanje awukho umthetho kaNkuluNkulu esengiweqile engisaweqa, ngaphandle uma ngingathethelelwanga ngiweqa ngaphambili. Njengamanje njengoba sengihlala nengilosi akho umthetho kaNkuluNkulu engiweqayo, ngaphandle mhlawumbe engaweqa ngaphambili kwalokho, ngoba angikwazi ukweqa umthetho kaNkuluNkulu ngihlala nengilosi. Njengoba sesihlale nengilosi isikhathi eside kangaka, ingilosi sonke isikhathi iyasiyala ukuthi uma sifuna ukuya ezulwini siphile impilo yobungcwele, singasenzi isono. Kunabantu abazothi akekho umuntu ongenasono, kodwa leyo imfundiso nje engelona iqiniso. Ngisho eBhayibhelini kuyashiwo ukuthi kwakunabantu abanganaso isono. Bakhona abantu eBhayibhelini ukuthi ababengenaso isono. Kusho iBhayibheli. Uma ngaso sonke isikhathi uhlale ulwela ukungabi nasono, uyakuvuna lokho. Ngoba isenzo esiyisono uyasazi. Ngoba zonke izono zilotshwe phansi eBhayibhelini. Njengokwenza icala, uma wenza isono, usuke wazi ukuthi okwenzayo kuyisono. Sonke asilwele ukuba singabi naso nesisodwa isono. Ngokugcina umthetho kaNkuluNkulu siba ngabangcwele, sibe ngabantwana bakaNkuluNkulu ngokupheleleyo. Umthetho kaJehova uqondile. Wonke utholakala kwiTorah, okuyizincwadi ezinhlanu zokuqala kwiTestamente elidala. Lezi zincwadi zaziwa ngokuthi zabhalwa nguMose. Ngakho-ke zivama ukubizwa ngokuthi umthetho kaMose. Imithetho kaNkuluNkulu yehlukaniswe izigaba ezimbili. Imithetho emine yokuqala emthethweni eli-10 iyimithetho ngayo esidumisa uJehova. Ilusiko lwasezulwini. Yaphinda futhi. Imithetho yokuqala idumisa uJehova. Ilusiko lwasezulwini. Amen. Imithetho eyisithupha elandelayo ibekele ukuthi iqondise inhlalonhle yabantu bonke noma yomphakathi. Wonke umuntu uyafuna ukuba igcinwe imithetho eyisithupha, ngoba iqinisa inhlalonhle nokuthula emphakathini. Ngakho-ke awusoze wezwa noma imuphi umuntu ethi asaphili ngaphansi komthetho, othi ungabulali, ungebi, njalo njalo. Kodwa abantu abangamkhonzi uJehova abayigcini imithetho emine yokuqala. Baye baqhamuke nezaba eziningi zokuchitha le mithetho. Bathi abasaphili ngaphansi komthetho odumisa uJehova. Abantu abangamkhonzi uJehova abanaye uNkulunkulu oyedwa, kodwa baba noNkulunkulu abaningi abathembele kubo. Abantu abangamkhonzi uJehova baba nezithombe abazikhonzayo, bazakhe qede bazikhonza.
Umuntu ongamkhonzi uJehova umuzwa ngokukhuluma noma yini ngoJehova, engesabi ukuliphatha noma kanjani igama likaJehova, esho noma yini ngoJehova, kungabe indaba zalutho. Umuntu ongamkhonzi uJehova akagcini isabatha, wenza noma msebenzi muni ngesabatha, abasenomlilo ngesabatha, okuyisenzo esiphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ayikho into ehlonishwa njengesabatha ezulwini. Ngaphandle kwemithetho eli-10, miningi eminye imithetho yokudumisa uJehova esencwadini yomthetho. Noma zonke izincwadi zomthetho zikuThora, kodwa uLevitikusi kulapho esithola khona imithetho eminingi ebekelwe ukudumisa uJehova. Ngenxa yokuthi lo mithetho ngiyokudumisa uJehova, iningi labantu abangayingeni indaba yayo, abantu abaningi abayingeni indaba yayo, ngoba abantu abaningi abamthanda uNkulunkulu. Ubona kanjani umthetho ukuthi ungokudumisa uJehova? Ubona kanjani umthetho ukuthi lo ngokudumisa uJehova? Uma uJehova ethi kumele ugcine umthetho othize, uma ungawugcini lo mthetho kuhlukumezeka umphakathi, lowo ngumthetho oqinisa ukuphepha komphakathi. Ngiyakuzwa lapho. Uma uJehova ethi gcina umthetho othize, noma ethi ungabulali noma ungebi, kodwa uma weba umphakathi uphatheke kabi, uma ubulala umphakathi uphatheke kabi, kusho ukuthi lowo mthetho usesigabeni sesibili, umthetho ofundisa inhlalakahle yabantu. Isibonelo, uma uJehova ethi ungabulali noma ungebi, uma ubulala noma weba kuhlukumezeka umphakathi. Ngakho-ke wonke umuntu ulwela ukuthi ugcine umthetho ukuthi ungabulali, ungebi, ngoba ngumthetho ovikela inhlalakahle yomphakathi. Kodwa uma uJehova ethi gcina isabatha, ungayidli ingulube, ungaligundi ikhanda, abantu abangamkhonzi uJehova abayingeni leyo. Ngoba lo mthetho usuke ungabathinti bona, ngoba ungumthetho olusiko lobungcwele, ulusiko lwempilo yasezulwini. Ukugcina isabatha ngumthetho owakha usiko lobungcwele, lowakha umthetho olusiko lwasezulwini. Ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu ngelikaMenzi wezulu nomhlaba lasungulwa ingilosi lapha emhlabeni. Leli bandla asungulwanga umuntu, akusona isingathelisa, lasungulwa ingilosi physically lapha emhlabeni. Ngakho-ke kubalekile kulo ukuthi ngaso sonke isikhathi ligcine umthetho kaNkulunkulu, ngoba libandla elingcwele elihamba ngokosiko lwasezulwini. Thina silibandla elihamba ngokosiko lwasezulwini. Ithi ingilosi umthetho wokudumisa uJehova uwusiko ezulwini. Yikho abantu abangamdumisa uJehova bewuchitha lo mthetho, ngoba umthetho
ogcinwa ngabantu abasezulwini, umthetho ogcinwa ngabantu abangcwele. uNkulunkulu udunyiswa ngokugcina umthetho wakhe, okungukulandela usiko lwasezulwini. Bear that in mind, ukuthi kukhona usiko lwabantu lasemhlabeni, kodwa thina sigcina usiko lukaNkulunkulu lwasezulwini lwabantu abangcwele. uYeshua uthi umbuso kaNkulunkulu awube semhlabeni, nomthetho wakhe ugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Abantu abangamakholwa bahlale beyikhuluma beyisho lento, kodwa bayazi ukuthi ithina lapha esithathe umbuso kaNkulunkulu sawuletha emhlabeni. Sazohamba ngosiko lwasezulwini sisemhlabeni. Uma-ke uzwa amakholwa angamdumisa uJehova ethi akasaphili ngaphansi komthetho kaJehova, ubokwazi ukuthi le inkulumo efingqile ethi thina asisahlanganise lutho nomthetho olusiko lwasezulwini, ngoba singaba semhlabeni. They may not say it openly, but that's what they are saying. Njengoba sesichazile, ukukhonza uJehova kusho into eyodwa, okungukugcina umthetho kaJehova owasilethela wona ngoMose. That's all. Awukwazi ukukhonza uJehova ungawugcini umthetho uJehova owawuletha lapha emhlabeni ngoMose. NoYeshua kuMathewu 5 from verse 17 to 19 usho njalo. NoShembe kumthandazo weSabatha uverse 3 no 4 usho njalo. Leli iSabatha lokugcina lomkhosi kaJehova. Kodwa futhi lesi isikhathi sezinsuku zokwahlulela kukaJehova emhlabeni wonke. Sonke sibhekene nolaka lukaNkulunkulu. Kuyizaga zokuqala kuverse 22 kuya ku-33. uJehova uthi, kuyoze kube nini ziwula ndini nithanda ukusolwa, nani zedeleli nithokoziswa ukweyisa. Buyani ngenxa yokusola kwami, lalelani uma nginithululela okusemoyeni wami. Lalelani uma nginithululela okusemoyeni wami. Ngimemezile nenqaba nini, ngininike isandla sami, kodwa anizange nanaka, anikwemukelanga ukusola kwami. Ngakho-ke nami ngiyonihleka usulu ngenkathi nehlelwa inhlekelele njengoba izosehlela. Nginikolodele lapho enigcwele uvalo inhlekelele ekholodele. Uyothi mangabe uvelelwa noma yini usushawa uvalo esikhundleni sokuthi uNkulunkulu umbize ezo, kodwa ejabule ekholodele ukuthi yes, kade ngakutshela awuzwa. Lapho kufika isiphepho esibhubhisayo nokwesaba kwenu sekufana nembubhiso, nalapho inhlupheko nosizi kunehlela. Khona bayakungibiza kodwa angiyuphendula, bayakungifunisisa kodwa ngeke bangifumane. Ngenxa yokuba bazonde ulwazi
bakhetha ungamesabi uJehova. Nizobona ukuthi kuzokwenzekala. Ngakho ke bazovuna lokho abakutshalile. Basuthiswe izithelo zobuqili babo. Ukwedukwa kwabanganamqondo kuyababulala. Nokudebesela kweziwula kuyosibhubhisa. Kodwa ongilalelayo uyohlala ephiphile, angabi naluvalo lokwehlelwa ngokubi. Amen. Angiprofeti ngoba angisiyi umprofeti. Kodwa kophela u2025 bonke abantu sebeluzwile ulaka lukaNkulunkulu. Sebekwazi nokumbiza, kodwa kutholakala ukuthi sekude akasaphenduki. Abanye onkulunkulu basazonyamalala njengasesikhathini seCovid-19. Kuzosala kuphela labo ababehamba ngomkhondo wezwi kaJehova. Baningi abaprofeti nonkulunkulu mbumbulu abasazonyemulika. Balekani izidingo uyeza uJehova. Sisazobhekana nezikhukhula ezingazange zaba khona emhlabeni. Nama-earthquakes angakaze abe khona, angaphezulu kwe-level 10. Kanti ukuzamazama komhlaba okukhulu kuba ku-level 7. Sisazoba nezimpi zomhlaba ezingazange zaba khona. I-World War III esingazi noma sobhubhisana ngama-nuclear bomb. Sazi. Lapha ngikhuluma ngezinto ezokwenzeka mhlawumbe ungakapheli u2025. Njengoba lezi zimpi nokuningi okuzokwenzeka kuzosithinta sonke. Uma ungafanga empini usazoke ungadli amasonto ngamasonto, ugcine ufile, ubulawa indlala. Manje ke kufanele nina nime isibindi. Ithi ingilosi, uma kwenzekile ukuthi lesi simo esizayo sedlulile nawe, kodwa jabulela ukuthi ukusuka kwakho lapha uyakini, ngoba uselapha emhlabeni ubukhonza uJehova ngokweqiniso. So noma siyaphila noma siyafa asinalutho enuka, ngoba uma sifa vele sizofa kodwa sizoyizulile. So asingabazi lokho, ngoba sihleli nomuntu wasezulwini utshela yonke into. Uma usophambukile uyazi. Lesi sekuyisikhathi sokuba isihlungu sizihlungu. Abadumisa uJehova ngeqiniso bazobonakala. Lesi isikhathi sokwehlukanisa inhloko nesikhathi. Ukushumayela amanga, ukhohlisa abantu sekuphelelwe isikhathi. Lesi sekuyisikhathi sikaNkulunkulu oyedwa, umdali wezulu nomhlaba. Abakho abanye onkulunkulu abasazovela njengoba abanyamalala ngesikhathi se-COVID-19. Sizobona ukuthi indima yini labo onkulunkulu nalabo abaprofeti abazoyidlala lesi simo esizayo. Kodwa thina asihlale silindile, sithathe lokho esikutshelwa ingilosi senze khona, ngoba silibandla lophezulu. Amen. Kunehlabelelo somthandazo wokuvuka
esithi vuka nathi sokhanyiswa ngale mini yakho. Khanyisela amehlo ethu nenhliziyo zethu. Hamba nathi endleleni esizohamba ngayo. Usivikele emazinyweni alezo zitha zethu. Owasinikela ebuhlungwini bazo ngenxa yezono zethu. Mabukhishwe ubuhlungu bazo ngaleli gama lakho. Ibusise Nkosi Baba imisebenzi yezandla zethu. Singadingi singasweli thina abantu bakho. Singalibali ngale mini ukudumisa wena. Ngemizuzu nesikhathi masidumise wena. Kusukela namuhla wonke umuntu ongumNazaretha kaNkulunkulu lesi sihlabelela akasazi ngekhaya. Njalo ekseni umuntu nomuntu ahlabelele. Engabibikho umuntu oya emsebenzini engahlabelelanga. Uma ngezizathu esithile ungakwazi ukuhlabelela, kodwa sisho njengesilandelo. Ikakhulukazi amavesi amabili okugcina. Athi ibusise Nkosi Baba imisebenzi yezandla zethu. Singadingi singasweli thina abantu bakho. Singalibali ngale mini ukukudumisa wena. Ngemizuzu nesikhathi masidumise wena. Lesi sihlabelelo yisona esizosiza enqobeni izinkinga eziningi. Kade silindile inyanga yonke sihleli noJehova. Manje njengabantwana bakhe sicela ukuthi uma siphuma kulomhlangano uJehova ayibusise yonke imisebenzi yezandla zethu. Engabikho phakathi kwethu odingayo noswelayo. Abangasebenzi basebenze. Abanemisebenzi yabo ithuthuke imisebenzi yabo. Ingawiswa ngomoya. Vuka nathi
masibheke enkosini. uNkulunkulu wasekuPhakameni, uNkulunkulu kaShembe, siphambi kwakho Nkosi ngalolu suku lwakho lweSabatha. Mhla Nkosi kuvulwa lo mhlangano, sacela wena Nkosi ukuba ube nathi, esaziyo Nkosi ukuthi kuwonke lo mhlangano kuhlala nathi. Siyacela wena Nkosi ukuba usivalele lo mhlangano. Uma usivalela lo mhlangano Nkosi, usiphe Shembe izibusiso. Njengoba Nkosi silapha kunabantwana bakho abanganabo abantwana. Cela Nkosi uba ubapha abantwana, kube isibusiso leso. Kunabantwana Nkosi abangasebenzi. Cela Nkosi kuba njengoba kade belindile yonke lenyanga, labo abangasebenzi ubaphe umsebenzi. Kunabantwana uNkulunkulu wasekuPhakameni noma beqala amabhizinisi ewe. Cela Nkosi kuba kusukela manje Nkosi ethuthuke engabo. Kunabantwana uNkulunkulu wasekuPhakameni abahluphekayo, abahlaselwa imimoya ehlukahlukene. Cela Nkosi kuba leyo mimoya Nkosi uyiqede ingababikho. uNkulunkulu wasekuPhakameni, siyabonga ukuthi uthumele ingilosi phakathi kwethu ukuthi izohlala nathi, isifundise Nkosi indlela yasezulwini okufanele siyiphile Nkosi uma silapha emhlabeni. Cela ke Nkosi ukufundiswa kwethu kuhlale ezingqondweni zethu. Umthetho Nkosi kaNkulunkulu singabe Nkosi sisawufunda kodwa uhlale ezinhlizweni zethu, ngoba sihlala nomuntu wakho wasezulwini. Cela Nkosi kuba usenze noma usiphe inhliziyo yokwenyanya isono. Usenze uNkulunkulu wasekuPhakameni ukuthi inhliziyo yethu ingakwenzi okuzodumaza wena. Sicela Nkosi ukuba ingqondo yethu ingakwenzi okuzodumaza wena. Amehlo ethu uNkulunkulu wasekuPhakameni engafisi ukukubuka, esizothi uma sikubuka wena bese uyadumala. Cela Nkosi kuba usenze kuba singafisi ukulalela, esizothi uma sikulalela wena bese uyadumala. Cela Nkosi kuba izandla zethu zingakuphathi okubi, esizothi uma sikuphethe bese wena Nkosi uyadumala ngathi. Cela Nkosi kuba usenze kuba singayi ezindaweni ozothi uma siya kuyo wena bese uyadumala. Cela Nkosi kuba ube usenze sibe isibonelo emhlabeni wonke, njengoba uthumele ingilosi ithi ukuthi umhlaba wonke ubone ngathi ukuthi uNkulunkulu uyahlala kubantu abahamba ngezimiso zakhe. Siyacela uNkulunkulu wasekuPhakameni ukuthi ungasishiyi. Siyazi Nkosi ukuthi kuningi okubi okuzokwehlela abantu bakho. Siyazi Nkosi ukuthi baningi abantu bakho abazobhubha ngezinto eziningi ezobehlela, abanye abaningi sebebhubhile. Kodwa uNkulunkulu wasekuPhakameni sicela kuba usifukamele ngamaphiko akho ayingcwele,
ngoba Nkosi sonke lesisikhathi ufike ingilosi phakathi wethu sizamile uNkulunkulu wasekuphameni ukuba sibuyele kuwe. Sicela Nkosi ukuba usiphe leyo nhliziyo ezokwenza Nkosi ukuthi singabheki emuva. Umthetho wakho Nkosi siulandele njengoba Nkosi sifundisiwe ubaba mkhulu, njengoba Nkosi sifundisiwe ingilosi. Konke Nkosi othena singakwenzi nempela Nkosi sikwenyanye singakwenzi. Konke Nkosi othena asikwenze sikuthande sikwenze. Nkosi ngibika laba abantwana bakho abalapha ukuba uNkulunkulu wasekuphakameni ungabashiyi. Ngibika Nkosi leli ibandla lakho ukuthi ungalishiyi. Ungavume Nkosi izitha ukuba Nkosi zilinqobe. Likhulise uNkulunkulu wasekuphakameni ngobuqotho. Abantu Nkosi babukele kuleli ibandla ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Sibe i-pilot project yabantu abasemhlabeni abakhonza uNkulunkulu njengabantu basezulwini. Isicelo sesithunywa sakho uYeshua sokuthi umbuso wakho awuze emhlabeni nentando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Sicela Nkosi kuba kube yithi Nkosi bokuqala abazokwenza intando yakho emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Siphe Nkosi inhliziyo yokungawemukeli amasiko abantu ayisinengiso kuwe. Sifundise uNkulunkulu wasekuphameni ukuba sithathe amasiko asezulwini ukuthi makufika izingilosi phakathi wethu zifike ijabule nazo zithole ukuthi emhlabeni isikhona impilo yasezulwini. uNkulunkulu wasekuphakameni sinezitha eziningi. Ezinye Nkosi ngezenyama zabantu basemhlabeni. NoSathane Nkosi uyasifuna ngendlela eziningi. Uyafuna Nkosi kuba leli bandla life. Leli bandla liphele. Ngoba lingelokuqala kulesikhathi samanje okuyibandla elidumisa uJehova kuphela. Kuyibandla lokuqala elilalela lokho esikufundiswe izithunywa zakho. Cela Nkosi kuba usiphe leyo nhliziyo yokuba uNkulunkulu wasekuphameni sinamathele kuwe. Sithande ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, nangamandla ethu onke. Laba abantwana Nkosi benze umhlaba ubone ukuthi akusibona abantwana abaphila impilo yasemhlabeni, kodwa ngabantwana bakho njengoba wasikhetha kwasemandulo. Siyacela uNkulunkulu wasekuphameni ukuba njengoba wethembisa ukuthi noma usunolaka usibhubhisile abantu bakho, kodwa kuyoba khona insali eyolalela izwi lakho. Sicela Nkosi kuba sibe yileyo nsali ezohlala ibheke wena kuphela. Kungababikho omnye uNkulunkulu esimkhonzayo, ingaba khona into esikhonzayo. Sicela Nkosi kuba uzibonakalise ngathi ukuthi wena ukhona emhlabeni. Sicela Nkosi kuba uzibonakalise ngathi ukuthi abantwana Nkosi abakukhonzayo wena uyaye ubenzele. Ziningi Nkosi izinto owazenzela abantwana bakwaIsrayeli besahamba nawe. Wawukwazi Nkosi ukuletha ukudla ukuvela ezulwini badle baba. Wawukwazi uNkulunkulu wasekuphameni ukuba ubabelethise. Wawukwazi Nkosi ukuba ubaphuzise amanzi noma engekho. Wawubalwela Nkosi ezimpini eziningi eziliwa nguwe. Cela nakithi uNkulunkulu wasekuphameni njengoba sihleli nawe,
sigcina umthetho wakho ukuthi umhlaba ubone ukuthi lowo nkulunkulu owaba khona kwa-Israyeli nalapha phakathi kwethu Nkosi ube khona. Kungaba ukukhuluma kodwa abantu bebone ngezenzo ukuthi asifani nabo, ukuthi noma ngenyama semhlabeni kodwa singabantu basezulwini, singabantu bakho. Usikhethile Nkosi abantu abaningi, izigidi ngezigidi zabantu ezingakwazi ezingenendaba nawe, kodwa wasikhetha thina ukubahlale nawe. Cela Nkosi ukuba lolu uthando lungapheli nasehlobeni zethu nabantwana bethu. Usifundise uNkulunkulu wasekuphameni ukuthi uNkulunkulu ezulwini ukhonzwa kanjani. Zinqobe Nkosi izitha zalobu buNazaretha, zingabenzi Nkosi zingabanamandla ukuba ufe, kodwa uNkulunkulu wasekuphameni sicela Nkosi ukuba izingilosi zakho uzithumele phakathi kwethu, uba Nkosi zisibheke noma kunomuntu omubi umnqobe, noma uphakathi waleli bandla, noma uvela kwamanye amabandla, noma uvela kwabanye abantu, kodwa umnqobe umenze Nkosi ebone ukuthi leli bandla akulona lemuntu. uNkulunkulu wasekuphakameni ngicela nami Shembe kuba uhambe phambi kwami. Ngithunywe nguwe uNkulunkulu wasekuphakameni, angizisukelanga wathi Nkosi angihambe phambi kwalaba bantu. Ngicela uNkulunkulu wasekuphakameni ukuba ungibheke, ungiphe Nkosi iminyaka eminingi, ngingahambi Nkosi emhlabeni leli bandla lisekulesi simo esikhona. Lithuthukise uNkulunkulu wasekuphakameni ngayo yonke indlela. Umhlaba Nkosi ubone ukuthi abantu basezulwini baba into enjani. Konke lokushembe ngiyacela ngelakho igama manje kuze phade. Amen.